sifunde uverse 22 bese ngihlala phansi siqhubeke nohlelo egameni likaJesu. Sizofundela ngesizulu nje aphuthume egameni likaJesu. Abahileli chapter 16 verse 22. Iverse elilodwa. Jesus. Sifunda Abahileli 16 verse 22. Nokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculile. Nokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculile. Liphilile babizwi lakho ligcwele. Nangalesi sikhathi bangagcoba umntwana wakho uvule inhliziyo zethu. Hallelujah. Nasifunda khona siyayazi indaba kaSamson ephuculwa inwele zakhe ebundwa abantu noma ehedwa uDelilah uTanfiye azomtshela imfihlo yokuthi ikuphi imfihlo kaSamson. Siyamazi uSamson ukuthi wayezali zokhulula uIsrael nalokho igama lenkosi lethi eBhayibhelini enemfihlo yokuthi inwele zakhe masingagulwa ngoba amandla emfihlo yakhe ayisesenweleni zakhe. Ithi eBhayibhelini kwafika owesifazane elokhu embuza ukuthi Samson ikuphi imfihlo yakho yini engenziwa kuwena ukuze amandla asakuwe aphele. Samson lokho ejizinto eziningi wadinga eseshilo imfihlo yakho ukuthi kahle kahle into engenziwa kuSamson ukuze lahlekelwe amandla ukuthi engathintwa ekhanda noma zingasuswa inwele ekhanda lakhe. Makabonge uJesu ethi eBhayibhelini kwakunemfihlo nje yokuthi eyinwele zikaSamson khona imfihlo eyayifihlwe khona. Makabonge uJesu ethi eBhayibhelini wakhuluma-ke noDelilah waze wamtshela ukuthi uma ungathintwa nje ekhanda lami ukhuculwe inwele zami amandla ami ayongibalekela. Ithi eBhayibhelini bambamba bamsika inwele uSamson amandla amphelele. Ithi eBhayibhelini wamenyezwa kuthiwa napa amaFilisti Samson ephezu kwakho wafuka nje njengenjwayelo eyitshela ukuthi uzokwenza ngelo ndlela yajwayele ukwenza ngayo. Kanti akazi ukuthi amandla asephelele asesukile kuyena. Wavuka ekuseni eyitshela ukuthi uzovuka nje asiphule ivalo asiphule namadoda ambambile bese eqhubeka nokusebenza. Kanti akazi ukuthi khona into esilahlekele. Kodwa ngithi njengoba siyazi ukuthi endleleni kunezinto ezisilahlekele zasuka kithina ngenxa yobubi bendlela. Ngoba lithi iBhayibheli Samson wakhuleka enkosini wathi uNkulunkulu ngiyazi umhlaba wakhiphile ney'nwele zami bayisusile amandla akusena kodwa bengikhumbule nje kube kanye ngife
ibandla lithuka nezwe manje ngoba behlebada valelile kanti ibandla omalikhophile uSamson bamguda iy'nwele zakhe ngesikhathi bemguda iy'nwele zakhe zahluma bengaboni Yes,